Haleluya. Ngiphile ngegameni likaJesu. Amen. Ngiyafisa nje ukuba mfishane kakhulu ngokufisa kwami. Amen. So bazalwane-ke, uNkulunkulu siyamuzwa labangcwele. Haleluya. Indaba ka-Absalom. Haleluya. Lithi izwi lenkosi u-Absalom. Kahle kahle u-Absalom indodana kaDavide. Amen. So u-Absalom akazalwa yedwa. Lithi izwi lenkosi uma uye lapha ku-chapter 4, ku-chapter 13, la ukhuluma khona ngokuthi unodadewabo uye uDavide unomfowabo, unabafowabo, I mean, haleluya. So sithola ukuthi kunesikhathi la okwenzeka khona inkinga kahle kahle. Haleluya. Ngizozama nje ukuyi-summarize ngoba inde kakhulu. Haleluya. Kwahamba isikhathi, kwavela inkinga. Haleluya. U-Amnoni wakhanuka uThamari. UThamari umfowabo, bayazalana. Haleluya. Wamkhanuka. Ekumkhanukeni kwakhe wazama icebo lokuthi akamdonse, ekugcineni kwakhona alale naye. Haleluya. Lithi izwi lenkosi ngaleso sikhathi esadala icebo kulafezeka, kwafika la khona elala naye. Haleluya. Eselalile ke naye wamzonda. Haleluya. Wamkhiphela ngaphandle. Asabathe uThamari, why ungikhipha kanjena? Athi ulokhuzane uAmnoni, phuma. Waze wabiza, haleluya, i-security thize ukuthi alimkhiphele yena aphume ngaphandle. Wagcina ephumileke. Haleluya. Lithi izwi lenkosi wakhala, waklewula indlela yonke. Haleluya. UThamari ekhala. Shuthi lento kaThamari yaze yafika eduze kwabafowabo. Haleluya. Ithe mayifika yafika ey'ndlebeni zika Absalom. Haleluya. Ithe mayifika indaba yangafika kamnandi, ayizange imthokozise uAbsalom. Kwafika la khona uAbsalom wadala enye indlela yokuthi kumele ngicele ubaba ukuthi siphume sihambe siyendleni, siye shuthi nje kwindawo ababeya kuyo. Uze uzama iqhinga lokuthi nginabo abagundi bami. Haleluya. Ngaleso sikhathi esho njalo, lithi izwi lenkosi ubaba wakhe uDavide wanqaba, wathi angizukuya ndodana yami. Esasho njalo wagcina uAbsalom evumelana nabanye bahamba. Haleluya. Besahamba kulolo hambo, kanti uhamba nalo vele amsongozelayo ukumbulala. Ufuna ukubulala bani na? UAmnoni. Haleluya. Ngesenzo asenze kudadewabo. Lithi izwi lenkosi bathi befika kuleyo ndawo nangempela wambulala. Esembulalile wabona uAbsalom ukuthi ngenze kabi, angisadingeki kule ndawo. Into ezongikhatha nobaba ukuthi ngempela angisuke la. Into engangenza ukuthi ngibaleke, angisuke kule ndawo. Nangempela lithi izwi wabaleka uAbsalomi, ubaleka uya kuphi? Uya eGeshuri. Haleluya. Ngesikhathi efika eGeshuri kukhona la esithe masifunda khona lasibekela ukuthi wahlala for how many years eGeshuri. EGeshuri wahlala u3 years ekhona. Ngiyacabanga ukuthi ukuhlala kwakhe eGeshuri wayenganethezekile, kodwa into yakhe yayimbuyisela emuva ukuthi ngiyakhumbula ekhaya. Haleluya. Ngiyakhumbula umndeni wami, kodwa ngenxa yesenzo sami kuyangiphoqa ukuthi angihlale la. Haleluya. Lithi izwi lenkosi ngesikhathi ehleli eGeshuri kwaze kwathinteka haleluya, kwathinteka inkosi ubaba wakhe. Usethi ubaba wakhe, lalela-ke nceku yami Jowabe, ngicela ungilekelele ungisize uhambe uyongilandela indodana yami eGeshuri. Lithi izwi lenkosi nangempela siyamthola ehla enkosini, ethi inkosi mayibusise. Haleluya. Kusho uJowabi ezokwenza intando kaNkulunkulu kuba ayolanda loya oseGeshuri. Ithi izwi lenkosi ngesikhathi efika eGeshuri wamthola, wathi ngithunyiwe kuwe ukuthi angizokulanda, ubaba wakho uyakudinga. Haleluya. Haleluya. Wathi ubaba wakho uyakudinga. Uyashabasheka. Kambe ngingenza kanjani ukuthi ngimbone ubaba? UNkulunkulu, haleluya. Ngingenza kanjani ukuba ngibone ubaba wami? Haleluya. Simthola uphinda yena qobo uzocela lomkhiphile eGeshuri. Uthi lalela Jowabi, ngicela ungiyele kubaba ukuthi ngicela angenze ngibuyele ngibone ubuso bakhe. Sithola ukuthi uyamfuna Uyamfuna, uthumela iy'nceku zakhe, hambani niyongibizela uJowabi. UJowabi akasathandi. Jowabi woza, uJowabi akasathandi. Ngamanye amazwi uJowabi akasasiboni isidingo sokuza kuye ngokuthi ulindele izwi eliqhamuka kwinkosi yakhe. Haleluya. Lithi izwi lenkosi kwaze kwafika la ephinda khona ona khona. Usona ngale ndlela yokuthi ngifuna ukubona ubuso benkosi yami. Haleluya. Useyaqala usephinda uthumela iy'nceku ngoba uJowabe akafuni ukuza kimi. Zinceku ngicela ningisize, hambani niyoshisa isivini sakhe ngoba isivini sakhe sisondelene nesami. Kuze uJowabe asondele kimi. Haleluya. Nangempela lithi izwi lenkosi zahamba iy'nceku zafike zashisa isivini. Zithe sezishisile isivini yaqala le connect yokuphinda sondele kuye uJowabi wathi kade ngikudinga. Haleluya. Ngisacela ungibuyelele kubaba. Uthi ngicela ukuthi ngisondele kuye ngibone ubuso bakhe. Haleluya. Lithi izwi lenkosi. Haleluya. Waya kuyise wakhe kwaze kwenzeka ukuthi agcine sefikile ebusweni benkosi. Ngesikhathi efikile ebusweni benkosi. Haleluya. Lithi izwi lenkosi wathoba wabheka phansi. Haleluya. Ngesikhathi ethoba bheka phansi kwavuka kwasika kuba kwakhe ukuthi indodana yami lena ithi izwi lenkosi waqala wamhaka. Haleluya. Haleluya. Ngamanye amazwi wathola umusa engakafi inyama yakhe ingakahlukani nenyama wathola umusa ukuhagwa ubaba wakhe. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Kuyenzeka bafethu. Siphuma emageshura ngaphandle. Umuntu nomuntu uma engakaxoxe igeshuri lakhe kungaholala kuphinde kuse nangakusasa. Haleluya. Kodwa igama lithi siphume emageshuri angafani. Haleluya. Leli geshuri ophuma kulo. Haleluya. Uphuma uwonile geshuri. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. I'm sorry, awonanga eGeshuri, wona eJerusalem. Kodwa wahlala eGeshuri. EGeshuri la ulande olandwe khona. Haleluya. Haleluya. IGeshuri lakho uyalazi. Uthunyelwe uJowabi inceku kaNkulunkulu. Abagcotshwa bakaNkulunkulu bangoJowabi. Bamele uJowabi. Bakulanda bathunywa inkosi yamakhosi. Bathunywa uNkulunkulu. Balalela iphimbo likamdala wey'nsuku. Ukuthi hayi bonke ilandele. Angazafe eseGeshuri. Yebo wonile kimi. Wakwenza okuphambene nami. Kodwa ngikhululeke seGeshuri. Hallelujah. Kahle kahle ngimdinga eJerusalema. Ngoba mina ngiseJerusalema. Wabafela bonke. Uzolahlekile athola insindiso. Linye igama. UJesu yena yedwa. Owabafela bonke. Wasila. Geshuri. Awubuki indaba olandwe ngayo. Ulandwe ngeqele, Geshuri. Haleluya. Siyamthola uJowabe. Usehamba useyakhathala. Usekhathala ukulanda umuntu okamlandile waseqaleni. Ngoba lento kaNkulunkulu ayikhathalisi. Lento kaNkulunkulu ikwenza uphokophelele. Ngoba unalento yokuthi ngithunyiwe. Ngithunywe ongene. Othi mangiye eGeshuri. Ngiyolanda lozobhubha eGeshuri. Ngenxa yomazi akumele ukhathale. Uma ungothunyiweyo eGeshuri. Ukuthi hamba olanda loya muntu. Don't worry ukuthi haleluya. Uvalelwe kangaka eGeshuri. Kodwa simthola uyakhathala. uJowabu kuyolanda. Ukubahlanganisa manje. Hallelujah. Hallelujah. Kuyiqiniso ukuthi la ngaphandle kunabaphathi bevangeli bahamba bakhathale. Angazi moya ongcwele ngisize. Bahamba bakhathale. Athi umuntu ngeke ngike ngamsukumisa ubuyela khona ngimbekile Geshu ngimbekile Jerusalema okwakhe ukuthi asondele. Lalela-ke wemfowethu, uyabona nje ubungene la useJerusalema, useJerusalema, useJerusalema. Jesus, size moya ongcwele. Usejerusalema njengoba useJerusalema. Haleluya, alingenzeki iphutha uthi useJerusalema ungaboni ubuso bakhe. Hallelujah. Yesu useJerusalema. Uyazizwa nezinto zokukhonza zaseJerusalema. UNkulunkulu besekhulumile bangcwele. Haleluya. Uyazi indlela akhonzwa ngayo uNkulunkulu eJerusalema. Kodwa ingozi yakho awukwazi ukubona ubuso benkosi. Noma ufuna ukubona kwenzeke. Yini le yenza ukuthi ungabonani naye? Haleluya. Haleluya. Uyakufuna. Uphi? Ukhona khona, yena ukhona. Kodwa ngimbona. Ubuso bakhe asibhekani. Ngoba kunalento eyenza ukuthi mangicela usondele. Eyenza ukuthi uma uphakathi eJerusalema khona lento eyenzekalayo. Uma usuthi useJerusalema ufikile wabona ubuso bakhe, uyabonana, uyabonana. Sithola indaba ethi wathi uma kasondela kuye wamhaga ubaba wakhe. Kune-special hug uma kumele ukhale kuye, kodwa ngenxa yokuthi ukude nobuso bakhe. Haleluya. Uma yaseJerusalema nangu uDavide ubhekana nendodana yakho u-Absalom, bafika la behagana khona. Haleluya. Bethame emhaga isonto ephuma kubaba izongena kwindodana womakhashanja. Yeah, haleluya. Kunane-special eseliphula kwakhe izongena kwindodana. Kunobukhosi okumele kuphume kuDavide buzongena kwi Uyabona lento izokwenza mntakababa ukuthi kwi-present kaNkulunkulu ungagcini usubhoreka. Uma bhekana nobuso bakhe kungabi ingozi, kungabi ingozi uthi ukhona ube kude nobuso bakhe. Haleluya. Ngoba ukuhaga kaNkulunkulu akufani nokuhaga kwabantu. The more ekhaka, haleluya, the more esondela kuwe, haleluya, uzothi phephisa, ngiyazi enhluphekweni odlule kuzo, thatha mina ungifake ngaphakathi kuwe. Makasete. Oh Jesus. Kunabantu. Jerusalema manje. Haleluya. Uyabona nalezi iy'thelo kamoya ebekhuluma ngazo zikhona yini wena? Ngisho impumelelo yakho mina ikoni iko ikhona yini nje wena? Haleluya. Noma ubheka yena, iyena ubheka wena, upheka uphumele yena kuwe. Akufani nokuthi uma ulihle kangaka khathazeko ulihle kangaka. Shuthi akusahambi. Don't worry about ulihle. Worry about God. Ulihle wena Zulu. Ulihle uyisikhonzi. But worry about God. Yena noma yena khakha. Kuphumela yena. Masedeleti. Awuyibuke uMaria noMarta behlangana. Hallelujah. Hey kwavuka indaba. Yabo Kwavuka into. yasekhaya kwanyakaza umntwana. Awutshele mina usuhlangana nomdali wakho uthi baba ngifuna wena. Uyifuna kanjani inkosi? Uyifuna emkhulekweni? Uyifuna kanjani inkosi? Ngokukhuthazile. Hey Nkosi yami kunjani? Baba ngifuna ubuso bakho. Ngifuna wena. Hayi angisamfuni. Ha. Hallelujah. Ha, hallelujah. Angisamfuni umuntu ophilayo. Kodwa baba mina ngifuna wena. Yebo bang. Hallelujah. Sikhonza nabo kodwa kahle kahle abanazo. Funa lo. Uziphumela kuwe. Ashiye uNkulunkulu. Uthi uma uhamba, kuthiwa hayibo. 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 Wayesehluka kangaka. Uma kuMkhize wahluka kangaka. Yazi uma Mkhize wafana noMamzwane. Hayibo bayakhona bonke. Yini lephumela kumama uMkhize? Ingoba uNkulunkulu uNkulunkulu bukuye. Kwazethu uNkulunkulu uma kahamba uhamba uNkulunkulu. Yingakho noma ezothinta isikhuli hayi ewodini akazenzi ngisho ukusithinta kakhulu ngenxa yesithunzi. Haleluya. Haleluya. Uthi uNkulunkulu liphile labandla elizolungisa oShadraki. Haleluya. Haleluya. Elizolungisa uMpostoli Paul. Haleluya. Elizolungisa uJohane. Baze bafa, bafa kwedramini ngenxa yobuNkulunkulu. Ababukubo abethi baqeda uNkulunkulu, ubuNkulunkulu abubo kanti babemile baye kuye bethi lalela bayasikhathaza labantu. Hey Nkosi yami. Khalela mhlobo wami ithuba lisekhona. UbuNkulunkulu buhlale kuwe. Funa ubuso bakhe. Haleluya. Lento izokwenza ungabhoreki ngisho enkonzweni. Haleluya. Haleluya. Lento ade ishiwo umama la. Ethi ke ugcina usuthi ukhala kanjani? Kube thi uyazazi uba mubi kanjani masekhaya. Akasahlinanga. Keke keke ngaphandle. Awukazi ukubheka ubuso benkosi. Haleluya. Awubhekanga. Yabona uma usokhuluma kanjalo? Bhukuda nawe. Akithi malizamazama isichibi yaseBethesda thani inkosi nami ngifuna ukungena khona kuze ayikho into ebuhlungu usekhoneni kodwa ungamuzwa uphuma unjalo ungena unjalo uphuma unjalo ayikho into ebuhlungu njengaleyo cause ngiyayazi buza kimi ozangikhomela usathane ubuyaphi yini ozwile haleluya uzuvusa izwi lokuqina ngangisasoda ngangibheka futhi-ke nkulunkulu ungade ukuthi ujehova haleluya ngize ngibe nokuqina ngisho ezwini likankulunkulu ngisho izwi kade ngingavulanga kulo ngoba ngenzela ukuthi angeke musa ukulingisa abantu ababone ubuso bukankulunkulu Funa nawe ithuba lisekhona. Uma kunento evimbile umngcele. Haleluya. Uma kunomngcele obenza usabatha ufuna ukuba anibonani. Ngixolela makhona Hallelujah. Haleluya. Shiya phansi. Kwakunomhlaba ethi shiya phansi imithwalo ngoba isango lakhona lincenyana. Shiya phansi baba baba isikhathi sokushiya. Haleluya. Maqeda ubhekane nobuso benkosi. wena. Buka awusebenzi. Akhohle ukuthi uNkulunkulu usebenzela uNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Kunokuvuzwa kakhulu kunokwenza. Jesus. Ungabi nebhadi. Uphume eJerusalema. Ungabonanga ubuso benkosi. Ngoba once waphuma eJerusalema, hallelujah. Kunento eziningi lapha zizokubamba urobheke ula. Urobheke ulana agcine sekushumayeza athi lalela lana angeke siphike noma mkhonco mamkhonco uqeda kufika manje kodwa ubuke nje. Ayabuka ubuso bakhe. Abuke umama uqeda ukufika manje kodwa nje hayibo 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 uke wambona wathi umoya wasebhadara umoya kaSathane umoya kaDraco siyawunyathela ngegama likaJesu. Ngena awuthi usufikile eJerusalema ungazirobi bona ubuso benkosi. Ngesikhathi ubona ubuso bakhe awuzukufana nasekuqaleni, umehluko uzoba mkhulu ngoba ubona ubuso bakhe kuthi khona inhlupheko, uthi nonhlupheko ngenxa yokuthi ubona ubuso bakhe. Sengiqedile. Moya ongcwele. Oh Jesu. Lithi izwi lenkosi thina sidalela ukuthi sihambe ngomoya, asihambi ngenyama, futhi asihambi ngokubona, futhi sihamba ngokukholwa. Ezethu izinto zikuNkulunkulu. Linda mntakababa, linda into zakho zisendleleni.